Welcome back to my YouTube channel Ninjani Niyaphila. Listen, if you thought ukuthi indaba kaNgizwe noJulius Malema ayisiphelile, forget about it. Awulalela uhleke uzuqethuka ngoba ichono lithi lalela. Lifuna inkomo la lona lifuna izinkomo. Lethe izinkomo Malema siyazidinga ekhezini. Awuyingani kini? Webhuti, awuyingani kini? Wagcina nogodo uJoja ube ijonga uJoja. UyaJoja. Cha. Uyakini? Cha. Awagcina noyisiko yini? Cha. Ucatha mafinyelela kwaZulu. Wena futhi ubuye uzoguqala kimi xolise ngododo owenzayo. Phinde futhi ukhipha inkomo uzogeza lamafinyela owachichela ngawo isifunda sakho Natal. Akho ngisho yedwa umuntu ozintala oyovotela wena emgodoyi. Never. Ngiyakubonga kakhulu dala nje lento yezile. Ukuthi mina ngijabulela ukulahla uMalema indaba yokuthi uphindele kwakhongolo nginendaba hayi ngendaba le hot water le disease hot water disease oyenzile but ngoba nje you have left devils. I'm happy. Hawu ushaya umoya shebe ushaya umoya angiphuca imoto hawu ngeke ngikhohlwe ni Ay, nawe makahamba kahle bafowethu. Muvungula ngisho ngadle inyama. Hey! Ngithi mina umuntu nje waseNatal noza South Africa who knows the history of this country and who knows the truth about the black skin has never voted AFF. Lento isho Malema ipowerful ngendlela esimanga ibaleke ngendlela esimanga yokuthi one day fanele sivule ingcele sibe into eyodwa eAfrica, but not now. We have our own problems. We will never allow that stupid endorsement and forcefully to our lives as a result of ukuthi wena ujahe uyalekini uthuthola ifreedom yokuya kini lapha eZimbabwe. Ngeke ke la usifunze ngalo ndlela. Khohlwa mfana wami, khohlwa nje mfana wami, khohlwa nje. Khohlwa. Udoti Malema, udoti Malema, go down, Malema, go down. Nobody must vote Malema in KwaZulu-Natal. Malema must go down, and then you must feel ashamed when you see the ballot and the red devils. You must never vote a devil called Malema. I'm telling you right now, he is a political devil. He's not a political god. And thank you that our ancestors are keep on proving us right. Stupid. Njalo ukulahla umsamo ehle emkhulu. Chaza. Sinemsamo thina. Kunjani manje? Ukanye mina. Yaphila khona ngihamba ngeyitimela. Wena, that's stressful. Awusayingishela wini. Dot. Eyawe nyanya man. Hayi eyawe nyanya man.